Sanibonani guys, igama uNqobile nginiphathela amazibela umkhokha ngomhla ka-3 September. Hayi ke guys, siyazi sonke ukuthi ukhulekani phela ugxoshiwe lapha komthembu exoshwa uSiphamandla. Ube nje ukufika nje etafuleni uSiphamandla noMabusi bezodla phela ibreakfast. Umele umzisebenzele waqala nje wathi, Siphamandla angiboni ukuthi umphephethe uzoyithanda lento oyenzile. Wamane wathi uSiphamandla, ayi cela umkhiphe nje uma kule ndaba. Uma sedlule into eningi kabi. Uthe nje sasho njalo wabe ngena ukhulekani ehamba nonkosikazi wakhe uNomkhosi. Umalume umane wagquma inhlamvu eyovulela isihlalo phela uNomkhosi ngoba usalimele la ingalwelo. Wahlala ke phansi uNomkhosi wanethezeka ubona nje ukuthi uyaqibhida usisi ngisho ebusweni ukhona nje into aphezulu kwayo. Umane wabingelela wathi ngiyathemba ukuthi nonke indlale kahle lekhaya. Hayi wavuma yena kumalume umzisebenzele wathi yebo silale kahle makoti. uSiphamandla noMabusi bayithulela nje. Uhlale phansi kukhulekani wathi mndeni kaBaba seningaqala nidle manje phela umkhululu wangempela usefikile esho ikibhidela phela abani uSiphamandla. Umane wathi uSiphamandla bengasho ukuthi hamba lekhaya wena. Wathi ukhulekani hayibo awungitshela ukuthi vele wena ucabanga ukuthi uba ongaxosha mina emzini kaBaba. Ayi umalume umzisebenzele wazama futhi ukungena bandle ezopholisa wathi asidleni iqala okunye sizokhuluma sesisuthu. Umane wathi ukhulekani thula malume thula nje malume. Aqhubeke uSiphamandla wathi hayibo khulekani yabo kwamanje ngisakutshela kahle ngithi hamba lekhaya. Umane wathi ukhulekani lalela la ufuna ungizisise kahle komele ulethe isibhamu noma uthathe ummese unginqume ngife manje ngiphuma lekhaya ngoba impela lekhaya ngiyophuma ngebhokisi. Ngalokho nje angikho la ngiyakhona. Yo guys noMkhosi umane nje wamuthi iqulu ngehlo uSiphamandla engathi uthi yes batshele wena mnyini wami batshele ukuthi ubani wena lekhaya. Guys hayi kubonakala sengathi ngempela ukhulekana khola ayakhona uyanqaba ubhuti uthi nje lo yamuzo kaBaba wakhe naye akayindawo. Ngapha ke nangu noGabisile bandle senkingeni ubona phela ukuthi uSibahle usiyayeka ushiya phansi ebandleni lela khonza kulo usiya lapha ebandleni laNgoza. Olandela uyise phela uNdlovu uyasho ukuthi uSibahle uyinyoka. Sakhuluma kahle singabantwana ukuthi angeke sizingene indaba zabantu abadala. Namhlanje usiyangitshela ukuthi wabhidliza ama-plants ekade sinawo thina njengeimbali zasethempelini. Hayi ke umane udadewabo noBuntu angenelela guys wathi sisi ehlisa umoya. uSibahle umane nje wakhetha ukuthi alandele lokhu kusho ubaba wakhe. Angithi nawe ukhethile ukuthi ulandele ubaba wangafuni ukuthi uye kuleya inkonzo leya kakhulekani ulandele uma naye uSibahle wenze njalo. Vele abantu abaningi bazokhetha imindeni yabo mase sekunje. Manje ke ungamsoli uSibahle ngalokho akwenzile. Hayi wabona ke uGabisile ukuthi cha uSibahle akayona lenyoka le becabanga ukuthi nje uyiyona naye wenze lokhu okushiwo kubo ukuthi akakwenze. Aphela lapho ke guys amazibela amanje ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye.